Asiqale ngawo mama, kwenzekani lapha enyaweni? Awulaphe ngihole holela khona laphe ngiholela. Kwenzekani mama enyaweni zakho? Inyawo zami ziyanqamuka nje, nqamuka amalungu onke amathambo la ihlangana khona, nqamuka iy'thende, kunqamuka amadolo, kunqamuka imino le ivele iphuke inqamuke, kunqamuke la. Awume kancane, kuyanqamuka konke baba? Usuka phi ekhaya? Ngihlala eMlazi, eNgonyameni. Engonyameni. Awuphakame ubhalanse ngalezi nduku, ungawubhalansa nje strong. Bhalansa ngey'nduku zakho mama. Awuhambe ke ngibona ukuthi kwenzekani awuthi uzama ukuhamba. Uthi uhamba nobani mama? Nisuke eNgonyameni? Mina ngisuke ePort Shepstone, ungifonele ngase ngizomsiza ngamletha. Okay. Animlethele namanzi aphuza amanzi. Lulani isandla senu kulamanzi. Lamanzi lawa awakhiphele izilwane engizibonayo kakhulu, isilwane esimeme lapha emhlana. Ngalamanzi lawa ngiyasikhipha lamathunzi engiwabonako ayi4. Amathunzi engiwabonako awu4. Awu4, awu4, awu4. Mama, yima straight, ungasagobi ke manje ngoba sesiqalele siyakwelula namhlanje. Ngiyawakhupha lapha emahlombe. Ya, ngegama lika Jesu. Right now ngiyathandaza, right now ngiyathandaza, right now ngiyathandaza. Ngikhipha lamathunzi in the name of Jesus. Ayiphume lento, ayiphume lento, ayiphume lento, ayiphuma, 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 ayiphuma. Lamanzi lawo nakafika akaphilise lesibeletho. Lamanzi lawo nakafika akaphilise lamathambo. Lamanzi lawo nakafika akenze kuhlangane lento enqamukile ngegama lika Jesu. Anithi amen. Phuziseni lamanzi. Basuka bayezwe bayeshuma basuka saka right bayeswe beshuma letha lamanzi beshuma lulani isandla senu kuye. Basuka bona basuka bayezwe beshumayela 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 Ngiyakugeza namhlanje, geza le mithi yalabathakathi, uhlamba le mithi abakuthakathe ngayo, ngoba wona bakuthakathile ngamathunzi. Namhlanje ngithi mayiphume yonke lento abakufake yona in the mighty name of Jesus. Ngalamanzi ngiyakuhlambulula, lemadolo lawo ayakwazi ukuhamba, nokunqamuka namhlanje kuyaphela. Lezi zilwane engizibonayo azabe hambani, hambani nonke, hambani nonke, go in the name of Jesus, hambani nonke, hambani. Molo engcwele, ngiyabonga ukuthi namhlanje lezinto bezifakwela kuye ziyaphuma. Lulani isandla koqini. Lezi izilwane zabathakathi ngiyazidonsa namhlanje. Ngibheka, bheka lesandla sami saka right, bheka isandla sami saka right, bheka, bheka mina ngalesandla lesi ngidonsa yonke into ikulomhlubulo wangapha, ngiyayidonsa, hamba nayo ngiyoyiphonsa olwandle ngegama lika Jesu. Ngidonsa yonke into engapha kulomhlubulo, ngiyayidonsa, hamba nayo under the power of the Holy Spirit. I thank you ukuthi lamadola ayahlangana, leliqolo liyahlangana, lamathambo ayahlangana. Ibandla lithi amen. Leli nyawo lolu uyalibona ngilikhombayo, awuluthi linqenge, ngalishaye kakhulu, incenge futhi, phinda futhi, yenza kanjalo, shesha kakhulu kakhulu. Kakhulu. Nanso ke, aliphinde liphakame, lishaye phansi, liphinde liphakame, lishaye phansi, phinde. That's good. Manje ke shalele, ncenge, ncenga, ncenga, ncenga kakhulu. Ngizokukhipha into ngapha emhlane, uzobe usuyahamba. Balance. Namhlanje lezi zinto bekayithwele lemhlane ngiyayithula, thula yonke lemimoya engqolile bebammemise yona labathakathi. Lento bembophile ukuthi angakwazi ukuhamba, ngiyayikhumula, ngiyamthula yona in the mighty name of Jesus. Lulani izandla zenu kuye futhi. Ngibheke, ngiphi igama lakho? Ntombizonke. Lulani izandla zenu. Ntombizodwa, ngena laphana bafake khona isigcingi, ngiyaphihlisa mithi yalabathakathi seyivithikile, ihlukene. Lento bebakubophe ngayo ngiyayihlukanisa right now. Ngiyakukhumula, ntombi zodwa, ngikhumula inyawo zakho, uyakwazi ukuhamba ngegama lika Jesu, amen. Uzobamba isandla sami ne balansa ngaso, asizame ke sibone ukuthi khona okwenzekayo. Phinda futhi, phinda futhi. Asijike ke manje, zambele ke mama. Sambe. That's good. Hamba mama, qhubeka. Thank you, Jesus. Ngizwileke uhamba Jika futhi. nami. Jika futhi uhambe. That's good. Engimangazwa nguwe kule ndlela, hayi uphethe kahle, sithandwa sami. Jika futhi. Ngiyabonga, moyo ngcwele. That's good. Ngizwileke uhamba Yima-ke, mama. nami, engimangazwa nguwe uphethe kahle, sithandwa sami. Ukhona umehluko? Ukhona umehluko. Yini Kade umehluko? engakwazi ukuhamba. Abengakwazi ukuhamba. Nala etebhisini bencenga kancane. Okay. So bekangakwazi ukuhamba. Bengakwazi ukuhamba. Bekahamba njani kanti? Behamba nje kancane nje, obekumbona ehamba kancane nje. Ngalendlela bekahamba, iyona impilo bekayiphila leyo. Iyona impilo ebeyiphila. Uze wafonela mina, watshelwa yimina ukuthi angasizakala le ekhaya. Hawu. Wase ngifonela-ke izolo, cela ngimkhaphe. Hhayi, ngagibela ngazomkhapha. Awumnike imic ayikhulumele. Ngiyabonga Nkosi yami kuJesu ngendlela ade Ubonga ngibuzwa ini? ngayo. Yini oyibongayo? Ngibonga ukuphulukiswa egameni laJesu. Ngendlela ade ngizwa ngayo ubuhlungu obumangalisayo bungabekezeleki. Bengicabanga ngisho ukufa ngilento buhlungu ade ngibuzwa. Ngoba bengithi ngiyahamba nginqamuke nje wonke umzimba, nginqamuke wonke amathambo omzimba, ngihlephuke inyawo. Oh. Kuzonqamuka iqolo leli, ngingakwazi kwakwenzani, ngingakwazi kuphenduka, ngingakwazi ngisho ukumbatha ingubo. Awu. Mangike ngiluleke. Manje na uhamba kwenzekani? Ngiyawuzwa manje umehluko, kuyahambeka. Kuyahambeka. Yebo. Awuhambe sukubona. Ungiphethe kahle, moyo ngcwele, ungiphethe kahle, sithandwa sami. Jika. Ungiphethe kahle, moyo ngcwele, ay ungiphethe kahle, sithandwa sami, ungiphethe kahle. Alezi amnike induku zakhe. Bohamba njani ngalezi induku mama, ukhombe mina? Bokuthi vehle. Awuphinde futhi, bekuthini? Mangithi ngiyahamba ngiyaphuka, kuthi vendle idolo, kuthi vendle unyawo, bese ngibhalansa ngazo-ke lezi nduku. Hlala phansi, God bless you. Alishayeleni uJesu isandla. Hayi Nkosi yami. Sweet.